Umculo wegospel uJumbo uthi umuntu ozonda uKhuzani akaqinisa impela kumzondeni ngoba ngeke samthanda. Ubekhulumela ephuzwini ukuthi uKhuzani wathenga le moto yemiliyoni. Ubeqala ukuyibona waseyigibela wasekhuluma lamazwi kade wakhuluma. Yithi nabafowethu abantu abasabona isithombe abakakubona ubuhle. Umyalezo wokuqala 1 bangabe uyayizonda le ndoda. Vele nje uqinise kakhulu ayisezuthandeka kwayo. Iyohlala isondeka kanje zinhleke into zayo. Okay. Khuzani awuzifake ezinyathelweni zalomuntu okuzondayo yabo. Sesiyahlangana robotini lawo. Vele ngikubingelela akanye uvela umbingelele nothi nje. Bese uvaliweni bese uyasuka. Angavela tshona